angiyongenwa uyena vele but-ke ngizwa sikade nje namanje lento ekhulumayo yayizwa namanje lento ekhulumayo ukuthi nje ayiyenzi sense angikuzwa nje mina lokukhulumayo phela bengithi kuzoba ngcono uma uzwe ngathi ubhuti wakho nokuthi kube omunye umuntu wesilisa wangaphandle umuntu wasekhaya bengizoza kuthiwa hayi abanye abantu manje umuntu wakithi lo esikhuleni naye phela kuthiwa ngangazala aphelele kuyafana ngizozala ingane yakini nje akube kwigazi lakho yezwa kwaloko nje ngiyaxolisa kakhulu angifuni ukuqamba amanga amandla ngiyayisola kodwa phela nami usumane ungasangikhulumisi awusasho lutho kusho ukuthi ubuvele ungangithandi. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sivakashelwe namhlanje nakanjani le ntokazi khona lo muntu osenhlizweni yayo efisayo ukuthi baphinde bazama ukuxoxa indaba zabo zothando babone ukuthi bayabuyelana noma cha kodwa-ke asike sizwe ukuthi istory sime kanjani sibona njani. Yebo sisoma njani? Ngiyaphila nami ngicela ukwazi igama lesibongo negama lendawo la usukhona. Igama lami uNaledi Msomi ngisuka eNanda eMjebheni. Ukhulele khona? Yebo ngikhulele khona. Oh, all right. Ngicela ukwazi-ke ngestory sakho ne-ex yakho. Benithandana kanjani? And nihlangane kuphi nini? Bekwenze njani? Naphathana kanjani nobabili kwi-relationship yenu? Ungichazele nje uzofike lana ahlukana khona. Okay, siswami. Ngijoya ngibhalela ka-Black Life TV ngoba ngibe nenkinga nomuntu wami. U-aphelele besikhula naye ndawonye khona eNanda. Kwawukuthi-ke mekuhamba isikhathi nga-relocate ngaye emakhaya ngathi ngiqede emakhaya ngabuya waqhubeka kwathandana kahle. Uhamba isikhathi singakanani kuye emakhaya? Uhamba isikhathi singakanani kuye emakhaya? Ngahamba nje iminyaka but bengibele ngifika ngokuvakasha sibonana but ngathi ngiqedile isikole kwawukuthi uthando lethu liyaqina. Okay. Sathandana nje kahle I think besesinonyaka no-half mengaphazami. Ya bona ngingasho ukuthi uthando lethu bekuthando nje sithandana sineqiniso enginakekela because nakwenze ukuthi empilweni washeshe zaba right izinto zamlungela. Okay. So ubengangikhohlwa nje nanoma inini enginakekela nje nakho lokho kungijabulisa but kuyakwenzeka ukuthi sahamba saya kubo emakhaya engisile kubo emakhaya eScottsburg. Mesifika emakhaya wayezongazisa vele kubo cause wayesho naye ehlalesho nje ukuthi umuntu unenhloso ezinhle ngami futhi nami lokho ngangikubona. So sahamba semakhaya safika wangi-introduce kwa right futhi nabantu bako batshengisa ukungithanda nami ngakujabulela lokho. Kwawukuthi kungena i-call since kuwumuntu osebenza ngogesi ukuthi bacela aphuthume abuye ngaseThekwini uzophinda asheshe aphinde ekhaya azolungisa lenkinga ekhona. Kwawukuthi-ke vele mina uyangishiya cause ngesilibele sithutha ndawonye nani cause sazwile izivakashile sodla amaholide. Okay. Mengishiya-ke kanjalo kumuntu othanda uphuzo oludakayo uyazi naye but ngiyengiphuze ngendlela yokuyihlonipha. Okay. Ukuthi yabona agcine cause isikhathi esiningi ngiphuzela endlini uyangiphathela mhlawumbe mekuphelile inyanga athi nakho cause uyazi ngiyayithandela. Yena uyaphuza yena? Ngeke ngisho ukuthi uyaphuza but mephethele nje leyo dampe eyodwa ngaphela usuku umuntu kanjalo akaphuzi uyenzela nje. So mehamba eThekwini ngokomsebenzi kwenzeka ukuthi ngasala kubo kukhona abafowabo nobhuti bakhe ngaphuza ngendlela eyeqile. Okay. Mekweqa kanjalo ngayithola sengembhedeni nomfowabo. Okwathi yena la ekhona washeshe wabuya methi uyabuya usifica sivele noma sesingasiqedile into esiyenza cause nami ngangilingekile siphuzile sonke nani akekho kwasekuqediwe ukubona ukuthi ufunani ekamereni lakhe nomuntu wakhe. So kusukela lapho-ke zabheda kanjalo izinto kuyimanje bangibhalela ekhaya ngoba ngimthole efonini mengithi ngiyazama ukuxolisa akafuni lutho nje ehlanganise nami. So angazi noma mhlawumbe ningangisiza kanjani. Wahamba samuntu oyolungisa ugesi washeshe wabuya noma wahamba walala la eyolungisa khona ugesi since uthena nithi emakhaya niyolungisa eThekwini angisho?
So walala eThekwini washeshe wabuya the following day noma waphuma umuntu nje engazi ukuthi uyakude and then wena wasala nomfowabo. Kwenzekani lapho? Waphuma kuwumuntu engazi ukuthi uzobuya ngakusasa. Okay. But ngokuba seduze kendawo ekuyona nala esasikhona kuney'moto ezaziya buyela ngakhona ekhaya kwakuthi izodlula zimshiye. Yo, so mayifika-ke uyanifica, okay, vele semqedile, okay, sure. But kwenzekeni mhlawumbe ubusugqokile noma umfowabo ubusegqokile noma kwenzakalani? Sisake embhedeni nje seqediwe into ade yenziwa but sisake embhedeni. And uyabona ukuthi bekuvele. So siphuzile even noma ekhuluma akekho omphendula. Nami futhi ngaleso sikhathi ngangingatshengisi nokuyisola cause ngiphuzile angisimina. Ngarealize late ukuthi hayibo kunento kanje isenzekile. Sure. So waqhubeka wahlala esendlini walinda ukuthi uzube sober. Kwayimani khuluma noma mhlambe waduba wahamba? Waduba wahamba wolala endlini enkulu. Kwakuthi ngakusasa akaphumi akenzi lutho sengilungisela uyena umfowabo ukuthi angivele ngihambe since sekwenzeke kanje. Okay. Sengaqhubeka ngixolisa sengekhaya ngoba manje inkulu into ezokwenzeka since kwabandawonye naseceni vele sengiyaqaliwe ngiyathukwa uthi hayi vele wayemisaphi nje na yabona nje intombazana aseThekwini yabo sengithuka nje ngabona ukuthi hayi vele sengonile ngcono ngivele ngihambe ngizokhuluma naye ngefoni because naye engasafuni ngisho ukungibona. Kwayona imali yokugibela wayinikeza umfowabo? Ngayinikeza umfowabo. Uyena umuntu nje esengenzela izinto cause ngisho sengihamba wangikhapha ungikhapha nakhona namagama yasilandela ngemuva uyapeta hey Sifebe yabo amagama nje akanjalo ngabona ukuthi sure. Manje ke yenzeke nini lonto le? Yenzeke last year kiphi inyanga? Bekuwona November. So akaze mhlambe azama ukufonela emva kokuba ugodukile azama ukubheka ukuthi okay ke asikozange ukukhuluma vele ngalolu suku because ngangeke ngize ngazikhuluma nawe but unjani manje ukuphi kwenzakalani? Uzimisele ngokuxolisa noma cha? Akazayixa ngisho noma ngimzama ku WhatsApp akangibhukhanga phansi kuyithulakele nje ama calls amakawabambi sekucacile nje ukuthi akafunela ukuthi ehlanganise nami. Mengakublockanga ngisho ukuthi wakwazi umbhalela i-text wamsendela? Ngamsendela but akaphendula akangeni ngisho ungena kuyona. And ngiyabona ukuthi kusho ukuthi ekhamba nesikhathi mengivele ngisenda ama-text uzogcina sengiblock. So wena yini edala ukuthi ungamove on mhlawumbe ubheke nje eshelini zakho ukuthi ayikho mhlawumbe ngingase ngimnikeze ithuba ngiyithandanele naye kunokuthi ufuna ukubuyelana nomuntu owazi kahle mhlawumbe ukuthi uphukile inhliziyo la ikhona? Izinto esasihlelile ngempilo ama-plans esasinawo indlela ade siphila ngayo akululanga ukuthi ngivele ngimshiye kanjalo because naye ubumbona umuntu onenhloso ezinhle ngawe nje kuningi besikhuluma naye siplana sikufisa nje in future. So u-expect ukuthi kufanele kuvele kudlule kanjalo nje ekubeni hayi ukuthi umngani wakhe lo owakufica unaye kamereni igazi lakhe kufanele enze njani ngegazi lakhe yena? No, angilindele ukuthi kudlule kalula kanjalo but bengathi singathola indlela esingadlula ngayo kulesi simo because angesilibele stuck kule yonto le into kumele idlule nakube kube nokuthula baxolana nomfowabo but inkinga isenginayo umfowabo. Yena konke lokho okwenzekile yena usalele eqhubeka ekhupha amagama ukuthi hayi uyangithanda noma ngamiyeka ubafowakhe yena. Ngizoya kanjani kulo yami usengiya nomunye umuntu ngibe ngafika ngomunye? So naye I feel like ungenza isilima. Akanayo intombi yena? Unayo. Mawengane. Unayo. Okay, ithi umsondeza ubhuti khona ngizokwazi ukuthi ngikhulumisane about two but to be honest mina mekuthiwa ngubhuti bengeke ngize ngivume ukubuyelana nawe nanoma ngabe kuthiwa zikhona ithembe esezazenza nanoma ngabe kuthiwa sasihlelile siney'nhlelo ezinhle but ngangeke
if bengubhuti manje angiyena-ke. If bengunguwe futhi bengizomyeka aphole kube ukuthi angisambuyiseli emumva. Mhlambe at least ngibheke eshelini zami ukuthi ubani umuntu engase ngiqale naye kabusha impilo kunoku. Yabo uyacabanga mase kuthiwa uyavuma manje ukuthi niyabuyelana. Nibe right. But kuyohlezi kukhona emqondweni wakho ukuthi awe ma lo sisi wangenza kanje nobhuti wami akupholeki akuhileki ngaleyo ndlela le ngeke kwenze kungazuthi into ayikaze ziyenzeke ibe ekubeni siyenzekile. So mhlambe abanye abantu bathi yes ngizobuyelana naye but ngizopretend as if yonke into is-right, uxolisile ngimxolela but ngisazoshaya ikhanda nami ngizomenza isilo sengubo ngoba ngifuna umzwisa lento. Yabo abantu abafani angisho ukuthi unjalo naye but yes nami angilindele ukuthi angangixolela emva kwesenzo ngasenza sabasikhulu kakhulu futhi ngisenza egcekeni labo. Yes. But ngiyafisa ukuthi angakuthola enhlizweni yakhe ukuthi angixolele Phinde libe right. noma singaba right but noma singaba right but nje akuthola enhlizweni yakhe ukuthi ngiyaxolisa ngakho konke engakwenza. Noma sengiqhubekela phambili ngeke ngiphinde ngilenze iphutha njengaleli empilweni ukulahlekelwa okukhona ngokungekho. Ethi ngimlande mhlambe menza umkhulumisana mhlambe ngizokwazi ukuthi ngixazulule kahle niphinde niqhubeke asazi ethi ngimlanda. Ngicela isimbizelane. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So-ke umfowethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi esizomcela kona kungenzeka avume, kungenzeka futhi angavumi, kungenzeka futhi athi maybe angazi kodwa ke sike sibuke ukuthi kuzogcina kuphi. Sabona kunjani? Yebo, Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usokhona. mina igama ngu-Aphelele Sibongo Wankabinde. Ngokuhlala bengihlala la ngihlala khona la eMevi kodwa ngisuka eScottburg. Emakhaya? Yebo. Okay. Uyamazi sinhlelani? Yebo, ngiyamazi. Umazela kuphi? Usisi usisi ebesithandana naye siphila naye. Okay. Uyajabula nje ukumbona njengamanje? Noma ungazi ukuthi uzothini kuwena but uyajabula nje? Ayikho into engijabulisayo ngibona. Why? Usisi bekuwumuntu nje behlala naye ngimazela ukuthi besithandana naye. Kodwa manje into akayenza kumina angiboni ukuthi into esangalungiseka, into esangakuthi sixolelane kuyona. Angithi into ebuhlungu ngayo usisi. Kwenzakalani? Usisi uyazi ukuthi mina ngumuntu osebenzayo vele. Ngihlezi nje nginendlela. Kwakuthi ngimhambisele ekhaya. Okay. Ukuthi vele bembone nasekhaya ngoba phela sekumuntu esengihlala naye vele. Ukuthi nasekhaya bamazi. Sathi sifika naye ekhaya vele umuntu vele othintayo utshwala. Okay. Yathi sifike naye ekhaya mina ngizophuthumisa into yomsebenzi. Ngaba umuntu ohambayo kanti kuzobe into esheshayo nje ngasheshe ngabuya futhi nalapho. Ngathi mangibuya lapho ngibafica bahleli nomfowethu manje. Yini leyo? Bahleli kuphi? Basembhedeni eroomini lami endlini yami. Bafica manje bahleli bobabili embhedeni. Bona ungacabanga nje kuthiwa uweke nje umuntu osilisa lapho. Ya, mhlambe babegqokile noma yayithini into? Ukuhlala kwabo kwakuthi esinjani? Babe singubeni uyabona ngenhla ukuthi abafakela uthi abantu ngaphansi. Nawe nje uyayibona leyo nto leyo. So kuze kube today awukho right wena nomfowenu noma mhlambe nalungisa nobabili. Na umfowethu naye nisabantu abangakhulumisani. Kodwa phela ngoba igazi lami ubaba uyaba khona ekhaya kodwa nje asikhulumisani qobo noma sifikile ekhaya. So ubhalele la ekhaya ke ka Black Life TV ngoba nakho efisa ukuthi ahlanganiswe nawe. Kunokuthiza afisa ukucela kuwena and kunokuthiza afisa ukuthi akusho. So ngicela ngiphe isikhathi sakho nje umlaleli ukuthi ufisa ukuthini. Kungenzeka ukuthi mhlambe awufuni wakulalela into engashiwo yena manje base ngiyacela umuzwe ufisa ukuthini kuwena. Aqinisele wena impela angisafune ukuzwa lutho ukukhuluma kuyena manje. Base uyangivumela ukuthi akhulume. Ngingamuza ukuthi uthini kodwa nje akufana nokuthi vele ukhuluma nje indlebe ngifake ama-earphone angizwa lutho. Angakhuluma yena uma ukuthi uyakhuluma. Ngicela
ukukhulumisana naye because uyavuma. Aphelele ngibhalele uBlack Life TV ukuthi bengifuna ukukhuluma naye mayelana nento eyenzeka. Ngixolise ngitshengise ukuyisola, ngiyayisola kakhulu ngento eyenzeka phakathi kwethu. Ngiyazi ukuthi akulula ukuthi udlule kuyona, but bengicela ukuthi sidlule kuyona, siqhubeke nempilo, uzame ukuyiphatha kahle. Iphutha ngiyalazi, yebo ngiyalivuma, ngaba wrong kakhulu. Ngiyazi futhi nalento yokuthi ngikubizele lana, ngikubizele abantu awuyithandi, nayo vele ngiyazi sazoba inkinga, but ayikho enye indlela ade ngiselinayo because ngiyakufonela awabamba ama-calls ami, WhatsApp awungiphenduli, awutholakali ndawo. Phela vele ngeke ngiphendulela amanyala mina. Cha phela ngiyazi ukuthi ngini kodwa ngiyaxolisa nalokuthi into enginethemba layo lokuthi uzongixolela ukuthi ngoba kwakubhuti wakho mhlambe kwakuzoba kukhulu kakhulu kwakuwumuntu wangaphandle, ngoba mhlambe vele kube kwakwenzeka mhlambe ukuthi sesishadile mhlambe awusekho emhlabeni ngangiyongenwa uyena vele, but-ke sikade namanje lento ekhulumayo yayizwa namanje lento ekhulumayo ukuthi nje ayiyenzi sense, angikuzwa nje mina lokukhulumayo. Phela bengithi kuzoba ngcono uma uzwe ngathi ubhuti wakho nokuthi kube omunye umuntu wesilisa wangaphandle, Umuntu wasekhaya bengizoza kuthiwa hayi abanye abantu, manje umuntu wakithi lo esikhuleni naye phela kuthiwa ngangazala aphelele kuyafana ngizozala ingane yakini nje akube kwigazi lakho. Yezwa kwaloko nje Ngiyaxolisa kakhulu, angifuni ukuqamba amanga amandla, ngiyayisola. Kodwa phela nami usumane ungasangikhulumisi, awusasho lutho, shuthi ubuvele ungangithandi. Ngephutha nje elilodwa usungayekelela yonke into amaphuphethu. Futhi phela nala behlala khona yabo lento le ayenzi sense ngempela. Futhi nala behlala khona uba uzongenwa omunye umuntu wangaphandle mhlawumbe siqashile noma siqashile. Bengingakaze Ngizokuthemba kanjani-ke mina ngokuhamba nje isikhashana wena usuwenza into ekanje. Uyayibona nje leyo nto ukuthi hayi. Kodwa phela nawe uyazi ukuthi emqashweni bengingazwani namuntu, ubuhlezi umfica ngisendlini. Ngizokwazi ngani mina mangikushilo ngoba ngihlezi kumuntu osebenzayo. Ngizokwazi ngani mhlawumbe la ngikushiye khona kwenziwa okunye. Yabo leyo nto nje. But ungabuza nomakhelwane, angikaze ngenze lutho. Kwenzeka nje iphutha ngaphuza ngokhweqa ngayithola sengempedini nomfweni. Futhi nakhona uyena owayengibamba ngenkani ngitshengisa ukuthi angifuni, ngoba ngaze ngasho ukuthi into ayithandayo angiyithandi, into ayenzayo angiyithandi, ngizokwazisa mobuya ukuthi sagcina kanjani sekwenzeka yonke leyo nto namangazi. Ngangiphuze kakhulu nabo utshwala ngiyabusola kulesimo lesi esibhekene naso, angifuni ukuqamba amanga, but ngiyaxolisa. Singashiya yonke into emumva yasiqhubeke namaphuphethu ebesinawo, njengoba usushilo ukuthi ufuna ukuvela nasekhaya ngingaqhubeka nalapho. Angiyiboni ukuthi kusazophinde kwenzeke lokho. Indlela ebefethi bengikuhlelele ngayo into ebengiplane ngayo ukuthi nje mangiqeda nje ukwakha lapha ekhaya ngiyokucela lapha kimi, wena wenza lento oyenzayo, wenza lamasimbo oyenzayo. Kodwa phela bengabe into ephelele emndenini engazifika ebantwini bangaphandle, ngoba ezinye izinto phela ziyakhulumeleka idlule nje. Inkinga wena uyicabangela wena wedwa, inkinga ilapho. Hayi ukuthi ngicabangela mina ngedwa, ngicabangela ikusasa lethu, ngilenzele iphutha, ngiyavuma. Hayi ukuthi ngiyaphika, ngiyavuma, kodwa ngiyaxolisa, ngicela ukuthola nasenhlizweni yakho ukuthi ungixolele. Angiboni mina ukuthi nalethi ngisazophinde Uzizwa kanjani manje uyaxolisa? Ngiyiboni ngimxolela Awusamthandi? manje. Hayi angisekho lapho. Shuthi ubuvele ungangithandi. Ngephutha nje sekudlulile namasonto kwenzekile, kodwa nje awufuni ukukhuluma nami because phela ezinye izinto meyikhulumeka ziyadlula. Ngiyazi vele kunzima, akukho lula. Ngiyiboni mina ngiphinde ngixolela, ngiphinde siqhubeka futhi nawe. Okay, noma ngabe kuthiwa anisaqhubeke nithandane, but uxoloko lakho uyalithola kodwa ngesenzo sakhe. Akaqhubeke kwenze uma ubona ukuthi kuyamlungela yena, mina kodwa umxolela angiyiboni ngimxolela. Kodwa mina phela ngisamthanda, ngenze njani? Ngisakuthanda mina phela, nawe uyakwazi futhi lokho. Hayi mina Yazi ukuthi bengingasiyena umuntu wamaphutha, ubuqala ukungithola ephutheni elikanje. Mhlambe ngabe ukuba ubungithanda ngempela, mhlambe ngabe uyasho ukuthi hayi ngempela kukhona okwenzekile.
ngazi ngani Angiyena mhlawumbe naledi nakwezinye lo iy'ndawo engimaziyo. futhi uyazenza lezo zinto ngoba umuntu ophuzayo yabo umuntu ophuzayo Uyazi kwenzeka uyazi izinto ukuthi ngumuntu ey'ningi. ophuzayo but indoors uzongibona emaklabhini. Lokho angeke ngize ngikuphike. Vele ukuphuza ngiyaphuza nawe ukungithengela into yokuphuza. Manje usuwenze ngazuthi-ke ngumuntu odansayo. Okay, uhambe mhlawumbe uma nabantu. ngasehliseke etshwaleni-ke ngingazama ukubona ukuthi ngiyaqhubeka nempilo nobabili. Siqhubeke sobabili. Yes. Hayi cha, hayi. Qhubeka sobabili hayi. Mhlawumbe yena sisangaqhubeka impilo yami naye aqhubeka impilo yakhe. Ukuthi siphinde siqhubeke naye sobabili, hayi angiyiboni ngenza lokho. Mina sisami ngibona ukuthi aphelele bevele engasangithandi. I think mina uphuke kakhulu enhlizweni. Kodwa phela Kunzima sisi wami nanokuthi azacabange even iy'nhlelo enaninazo nobabili. Because uphoxekile abengakulindelanga. mina ngikholelwa nje kuleyo nto futhi aphelele nje bevele Wena engasangithandi. ubuzoxola yini uma Nawe ngase sisi wami kuthiwa uyazi kwenzeke kuwena? amaphutha ayenzeka. Mhlampe nawe kube esimweni esikanje before ngingazi but noma umuntu oseduze nawe noma amanye amantombazane umuntu atshengisa ukuyisola ngikhalile sisi wami ubusuku nemini ngingalali ngesenzo sami engasenza but yena mengifika kuyena manje sengibona akanandaba nje akazolani nayo yonke lento engiyishoyo. Mina ngibona ukuthi ubevele engasangithandi yena kwakumele asho nje because lento eyenzekile bengaphelele egcekeni la kubo kube ukuthi akhulume nomfowabo ukuthi angaphinde yenze lento because uyena wayengilandela. Umlandelo uyazi ukuthi ngithanda ngize ngomfowabo la ekhaya. Uyangilandela ngendlela yamfowabo ngibamba ngenkani. Kusho ukuthi kukhona into abayithinta-ke wrong ezwelayo. Ingakho kwagcina sekwenzeka ngale ndlela. Nami ngiyayisola ukuthi kwenzeka leya nto kanti vele ngiphuzile kusho ukuthi angizange ngikwazi ukulwa enough. Yena ashe ngeke ngize ngisho ukuthi ungidlwengulile ubhuti wakhe cha akangidlwengulanga. Kwenzeka nje ukuthi sagcina esivumelane nini kanjani but aphelele hawu Aphelele mina ngicela ukwazi nje amazwi akho ome kuwona namanje. Uqinisile mawuthi awusafuneli ukuthi uzokuhlanganisa naye. Hayi mina sizingiphukile ngempela enhlizweni lento akayenzile hayi angiboni ukuthi sangaphinde ngilungisele kwami. Usunomuntu omusha othanda naye? Mina ngiqhubeke noma wengane zami noma ingane yami. Okay. Bayazana? Ngiyamazi umngane yami mina. Shuthi ubuvela uthandana nabo bobabili. Cha bengathandani phela naye isuke naye sayilungisa izinto nawo ukuthi nje Okay. ngiyazalisa ngisemncane nami yabo. Kodwa angibuyele kuma wengane yami mhlawumbe naye besingayilungisa izinto safike kwalunga-ke naye. mina ngibona ukuthi okay. bese bevele beyilungisile. Kusho ukuthi naye besenama plans for uma wengane. Hayi mina. Yazi Because ukuthi uzungitshela mina ukuthi bengithanda wena sixabane vele. izinyanga iy'nswi amasontwana. Ngasho ukuthi amasonto weeks and month. But nje wena awusafuni ukuzwa lutho. Awusafuni ukuzwa lutho nje. Kusho ukuthi besenivele senilungisile mina okade yisilimo. Kusho ukuthi wena usuthole into ozuma ngayo ukuthi ubuyele back uma wengane. Akusiyinto kanjalo ukuthi nje wena lento wayenza hayi. Ngiyaxolisa yiliphi ongalizwa kuleli mengithi ngiyaxolisa. Kusho ukuthi wena isona unaso. Iphutha awukazi walenza empilweni yakho. Awukazi uyisole. Because nami kube mhlambe ngiyakwazi ukuhlehlisa isikhathi ngisesemuva bengizokwenza lokho. Ingenzeki le nto eyenzeka. Mhlawumbe kusangaphinda kwenzeke kwazi bani futhi. Ngeke. Kahle uyachaza ukuthi angeke kusenzeka. Ngeke. I think kufanele wehlise utshwaleni. Ingabi khona into ezokuhlanganisa notshwala ukuze nizoba right. Ngoba manje uthi kwenzeka awakhumbuli nawe ukuthi ithini into ngoba nakho awungekho wedwa. Kwakunotshwala emizweni yakho. So I think ukuhle kona ukwehlisa utshwaleni. Asengabika vele sisome emva kanje kulesa sigaba. Awusaphuzi? Hayi ngisho ukuthi ngisaphuzi but angisaphuzi nje ngasekuqaleni. Akasaphuzi-ke manje njengasekuqaleni. Ngamxolela umxolela kodwa angiboni sisangabuyelana naye mina. Oh, uyamxolela? Hayi ngamxolela. Oh, siyabonga. I-step sokuqala-ke leso. So Ngiyabonga kwabona yes. ukuthi uyaxola. But sengidinga lesi sibili step. Ngicela ungasijahi Sekhona ngiyakucela. nezinto Ngicela ungasijahi ngiyakucela. Ngicela nenze nje kancane kancane because akakapholi enhlizweni. Akakabi right and mhlawumbe kungenza ukuthi enye into esasenhlizweni yakhe uma wengane yakhe because uthi basanda kulungisa izinto ba right naye.
So angimboni ngabamba ngapha nangapha okwamanje since inhliziyo yakhe isaphukile mekuza ngakuwena. But okubalulekile ukuthi usexolile. So nawe-ke ngokumazi kwakho la etobozwa khona, I think kufanele ufokhase lapho. Kodwa ngiyalibona ithuba elinye lesibili uphiwa lona. Kuyikona ukuthi mhlambe hayi manje. Kodwa mina noma esethi ngiyasathanda nami mina ngizoqhubeka ngimtshengise uthando. Ngiqhubeka ngimtshengise uthando. Cela bamba ama-calls ami ngifuna. Cela avume ukuthi si-communicate ku-WhatsApp. Uyezwa yini? Ngiyakuzwa. Ngiyabonga kakhulu mfowethu ukuthi uvume ngokusijoyina. Ngiyabonga. Ngibonga ukuthi ungihloniphe usilalele noma kuthiwa bungafisa ukuthi usize ukuthi sithini but ngiyabonga kakhulu. So ngicela la wazi khona utoboze khona. Focus lapho because uthe uyaxola. And then uzobona-ke nawe usenza njani ekuhambeni kwesikhathi. Cela ubamba ama-calls ami ngifuna ngiyacela. Mbuke lapha ekhaya ngiyathemba nani niyazibonela ukuthi kuhamba kanjani and kunzima kakhulu. Sadonsa ngodizili inhliziyo iphukile ibomvu kephu igazi akakapholeki ayithungiwe inyama kabuyeli kuleya eyayihlukane nayo ekuqaleni kuningi nje but angazi mina mfethu mina into engayisho ngingathi umuntu momthanda focus uthandweni lakho wenze sure ukuthi akaphuki enhlizweni because kunzima ukubuyisela inyama ekuthenini ibe yiyo ingakaphuki. Kunzima kabi ukuthunga isikhumba uphinde usibuyisele ekuqaleni akwenzeki but kuyazanywa lapho nalapho. So umuntu momthanda menzele iqiniso. Ungalokho umdlala nama-game ungamqabela amanga ungamenza izinto ongeze uzithanda noma sekuthiwa zibuya ngakuwe. Cela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.